le information engizoyiletha namhlanje la angivumelekile ukuyiletha ngokwe-spirituality somuntu, kodwa ngenxa yokuthi ngifuna ukusiza abafowethu abalapha ngokwendabuko, ngifuna ukusiza abafowethu abathanda amadlozi abo, ngifuna ukusiza abafowethu abathanda uNkulunkulu, ngifuna ukusiza abafowethu abathanda abantu nomphakathi ezwele. Ingakho le information ngizoyiletha, kodwa le information ingaphezulu kwabantu, ingaphezulu kwe-understanding yomuntu. Uma mangiletha le information ungeke uzungi-understand lapha ekhaya, ngiyakuxolela. Uma ungeke ungi-understand, imina ozoletha into engavumekile ngilethe ngoba futhi ingaphezulu. Kodwa khona abantu aba-spiritually gifted. Abanye umuntu azaxakeka ukuthi why ngibe spiritually gifted kanje kodwa still into zami aziqaqeki. Ingoba khona information angayitholile angathi mayihlanganisa yona information nesiphiwa naso kuvele kuphume something. Ngifuna ukuyiqala kanje. Njengoba ngikhona emhlabeni, nginekhaya engiphuma kulona, esendeni lika baba wami naye eqhamuke esendeni kababa wakho kuwumkhulu. Wonke umuntu unemvelaphi yekhaya lakhe biological. Nawe la ukhona khona la uqhamuke khona. So uyabona ke abantu abasemhlabeni ba representa izingelosi engekho emhlabeni. Ingelosi awusoze wayibona, idlozi awusoze walibona, uNkulunkulu awusoze wamubona. Uyibona ngani ingelosi? Uyibona ngomuntu ofika kuwena enze ubulungiso bese uyambotha lo muntu uyingelosi. Ulibona ngani idlozi? Ulibona ngezenzo nangendlela izinto zakho othi mawukhulume nabo abakini mase ziyenzeka. Mase uyabona ukuthi hawo baphinde bafike kuwena ngoba uyabazi nangamaphupho. Iyona indlela oyibona obabona ngayo abantu bakini. Umbona ngani uNkulunkulu? uNkulunkulu umbona ngokuthi lo mhlaba njengobunje, kunehlahla, kunamatshe, kunani, kube khona isystem yokuthi ilwane abantu bazozalana, yonke leyo nto ngokuthi ikhona nawe ukhona, ihlahla, yonke into, ulwandle livimbeke lapha yana, malithanda ulwandle lingafohla nje libaqeda abantu ngokuthi libambekile lizi kubantu khona ihlahla into yonke lento. uNkulunkulu ke blobo into engaphezulu kwengqondo yakho. Bese kuba nomuntu ozokutshela into eyimpumelelo mase uthi lo muntu uthunyelwe uNkulunkulu. uNkulunkulu ulobo. Kodwa mase kufika izikhathi zokumngabaza uNkulunkulu, okuyibuza ukuthi awunazi inyoni azikwazi ukusebenza kodwa ziyaphila, nazi izilwane, nazi izihlahla, yini eyenza yonke lento? uNkulunkulu ke. So ngifuna ukukhuluma ngokuhlaba inkomo, ngoba sikhathele abantu abathi mabehlaba inkomo bese beba nenkinga. Sikhathele abantu abathi mabehlaba inkomo bese beba nenkinga. Ngifuna ukukhuluma ngokuhlaba inkomo wenza umsebenzi noma wenzani ekhaya. Uyabona mawuzohlaba inkomo, ufuna ukukhombisa abantu ukuthi level engikuyona angikho kule level yokudlala. Ingakho noma ngisebenza edamini nasetshenda makhanakhana ngisebenza ngelevel ephezulu, because angilingani nabo, angifani nabo, kodwa ngiphila nabo. Iwona mehluko kuphela mina la emhlabeni ukuthi abantu abaningi ababelapha baba prophet okwabantu abasebenzayo angifani nabo, kodwa ngiphila nabo. Yini ngingafani nazo nabo? Ingqinamba engazihamba zinkulu kakhulu, umuntu wayengekaze ahambe. Kodwa mina ngikho selfish, information enginayo ngiyayidlulisa mahala. Ukudlulisa information mahala kanje uyi-apply lapho ekhaya. Isho ukuthi
unamandla nawe lapha ekhaya because uyakwazi ukuhlukanisa into ekhona into engekho. Ingakho kwesinye isikhathi ngize ngibatshela abantu ngithi mfethu mawungakamnayo imali yokuza la kumina enza into elula nje hamba nje uyolwandle uphonsa u2 uyigezele wena elwandle phonsa u2 uyigezele ukhulume ukha amanzi olwandle ufike uchele ngawe ekhaya ngo12 ebusuku mawuchela futhi ukhulume emlomeni ukuthi imimoya nezilwane ezilwa nawe ucela amandla amakhulu edlozi ayisuse kuphakama idlozi libe namandla izilwane zingabi namandla bese idlozi liyayikhipha izilwane ngoba umuzwe idlozi you command empilweni you command ukuze ungagcini ukhomandelwa abantu ngoba uzogcina uyingabaza wena kube ngathi wena unawo amandla lapho ukhona kanti mina deep down mfethu ngiyazi unawo amandla into shoda ngayo iinformation okwami ukukunika information ingakho abantu abaningi mina bengizondela ukuthi nginike abantu information kodwa kumnandi ukuzondwa uvikelwe ngoba usuke wazi ukuthi akekho umuntu ongakuthinta uyabona ke mfethu uma ulapha ekhaya ngiyakuthayimisa ke namhlanje uma ngabe uzokwenza umsebenzi wenkomo awuqali ngokuhlaba inkomo ngiyakucela mfethu noma kuthiwa ubani lapho ukhona awuqali mfethu ngokuhlaba inkomo ngoba inkomo ikwesinye isigaba uqala ngokwenza izinkukhu uma inkomo uzoyihlaba Friday qala phela ngolosithathu ntambama sekuhwalele izinkukhu ayihlatshwe ekseni mawenzela idlozi noma wenzela abalekhaya awuhlabe ekseni awuhlabe emini uhlaba sekuhwalele sekuqala ukuba mnyama ngoba yindaba lento isho ukuthi wonke umuntu walekhaya ophilayo usebuyile ukade yolusa usebuyile ubeye emsebenzini usebuyile emsebenzini obezulile usebuyile obeye kwenza ipolitiki usebuyile obeye enkonzweni usebuyile bese bebuye bonke abaphilayo kusho ukuthi nedlozi lalekhaya selihlangene lonke lalendlu ngoba inkukhu ilingene abantu balendlu yakho wena baba nawe mama sezikhona ingane zakho izenzeke izinkukhu mawenza izinkukhu wenzani wenzela abalendlini uyabazisa ukuthi khona umcimbi ozowenza yes kade niqoqa bekuzwa but manje usukhuluma ngegazi yalizwa langena futhi igazi lingaqala ukungena mawusuyibopha into ishilo kuba isibopho kumele kube negazi phakathi igazi lani igazi lenkukhu ngoba njengoba nje sebekhona abaphilayo bakhona nabangaphili leli gazi olichithayo lenkukhu imimoya umsebenzi wayo iphuza igazi bese kuthi inyama idliwa abantu abaphilayo le togetherness le announcement le preparation ayibe health wonke umuntu akajabule kuenjoywe ngakusasa following day let's say inkukhu ngolosithathu following day wenza imbuzi ukhumbule njalo inkukhu zibulawelwa emsamo noma endaweni yesigodlo salekhaya zinkukhu lezo bese following day ubulala imbuzi nayo seke yobani imbuzi sekwe imbuzi sekwe yabantu balendlu plus nezihlobo zalendlu ubaba wakho udadewabo kakababa wakho uyamema izingane zikadade kwabakababa wakho uyabona lendlu ubaba wakho unabafowabo unodade wabo baba wakho sebeyathintwa sebezohlanganyela la angithi uyabona ama level ayanyuka kuqale kwaba yilendlu kwaba inkukhu sekuyimbuzi manje noma igusha selenziwela manje ifamily yalomuntu enizommemeza enimemezayo ukuthi izingane zakhe azihlangane kulembuzi kulendlu before kufika abantu bangaphandle imbuzi idliwa umndeni ngoba umthetho mase kubulawa imbuzi kumele ngabe wonke umndeni ozele umsebenzi sewufikile ibisiyabulawa imbuzi
sekufike abasuka eGoli, abasuka koPotchefstroom, abasuka eBizana, abasuka eMpumalanga sebefikile ibisiyabulawa imbuzi uLosine. Mayibulawa ngoLosine lembuzi ibulawa ntambama nayo. Ntambama izodliwa ekseni ngoLosihlanu. Wafika umphela ndaba madoda into edida abantu abaningi into engeke uyithinta ungazi ngoba beke wayithinta ungazi izojika yenza umonakalo. Inkomo ayisekho esigabeni sefamily yakho. Inkomo ayisekho esigabeni. Ingangithe angihlukanise ngezigaba engathi bafethu lapho nikhona ningangizwe emakhaya. Inkomo uma ufuna ukuceba empilweni you must understand this. Mawufuna ukunqoba empilweni you must understand this too. Inkomo ayisekho esigabeni sefamily. Ukhumbule ngithe mawubulala inkukhu umema indlu yakweni. Ubaba nezingane zakhe nonkosikazi inkukhu. Masumema ilokhuzana mawusuza embuzini usumema indlu kababa wakho. Baba wakho ke manje sumema izingane zakwabo. Yimi umnomzane owenza lo msebenzi. Kwase ngimema izingane zikababa noma izingane zikamkhulu seziyasondela. Kodwa inkomo something else. Inkomo King Bha kanti umema bani enkomeni? Enkomeni sewumema nomphakathi. Sewuzoqala enkomeni manje. Sekumele umphakathi ufike, sekumele abaphesheya le, sekumele umeme nomphakathi. Abanye ngeke ubameme, bazoyizwela bona ukuthi kuhlatshwe inkomo kanzama. Bazoyizela bona bomphakathi ukuthi ubamemile or ubamemile khona kwakho kodwa usuwenzela umphakathi. Njengoba wenzela umphakathi, iliphi leli dlozi pho elicontrol umphakathi iyafika la ngithanda khona. Wenzela liphi idlozi kanti masuzela umphakathi? Awusenzeli idlozi elubaba wakho la. Awusenzeli idlozi elumkhulu wakho. Umkhulu wakho is got nothing to do with umphakathi. Umkhulu wakho akawuphethe umphakathi. Ubaba wakho akawulawula umphakathi. Ulawula ubani umphakathi kanti? Ulawulwa idlozi lendawo. Idlozi lendawo. Kuqala ngoba amanzi abengekho. Lihlala kahle emanzini idlozi lendawo. Kodwa uma engekho amanzi liyahlala futhi nasentabeni. Ilona elilawula yonke le ndawo. Alikwazi ukuhlala emanzini ahambayo ngoba yahamba. Lithanda amanzi amile ayidamu makuzoba yidamu noma kube intaba. Uyabona ezintaba eziba namanzi phakathi kuthiwe leya ntaba inamanzi. Mawungayazi le nto you need to grow. Kuthiwe leya ntaba inamanzi. Mase kuthiwa njoba inamanzi mase kuthiwa inomnomzane. Lo mnomzane uyahlonishwa. Lo mnomzane umele idlozi elilawula endaweni. Lenkomo ihlabayo uyihlabela lo wamnomzane olapha. Kodwa ngeke utshele umphakathi ukuthi ngihlabela umnomzane lo ophethe indawo ngoba umphakathi uzothi kanti uthwebula idlozi lendawo. Uzothina emphakathini? Uzothi ngenzela ubaba umsebenzi. Kuvumelekile lokho. Uzothi ngenzela umkhulu umsebenzi. Uzothi ngenzela ogogo umsebenzi. Kuvumelekile ukuthi usho njalo ngoba awukwazi ukulibeka ngembaba uthi ngenzela umnomzane. Kodwa deep down wenzela umnomzane. Izingane zakhe zonke lezo yimemayo eziwumphakathi njengoba bezodla inyama kumele bajabule likhaya. Usuyayibona ilevel engihamba kuyona. Ubani ongamqhathanisa nami lemhlabeni? Normally wena ozowenzela kwakho umsebenzi usaphila impilo average nje ngoba wena ngampela enhlizweni yakho emqondweni uyitshela ukuthi wenzela ubaba wakho. Uyitshela leyo nto wena kanti izwa ngami njengoba usumema umphakathi sekuyidlozi lendawo lithintileke. Leli idlozi lendawo njengoba usulithintile seliyakunombola ukuthi uyalazisa nakubungazi wena. Selakunombola ukuthi ubaphatha kahle abantu. Ingakho mase behamba abantu kufuna babonke kumele bajabule. Akujabuli bona, kujabula amadlozi abahamba nawo. Ukujabula kwamadlozi abahamba nawo bajabulisa idlozi lendawo zajabula izingane zami. Pho King Bha leli idlozi lendawo leli awukhuluma ngalo lihlatshelwa kanjani kangaki?
ngithi mina ngoba kona konke singachaza siqede la kodwa mina ngoba ngithi ngiyona ngiyokuchaza ngiqede ngelinye ilanga ngithi mina mawuthi wenzela ubaba wakho umsebenzi wenzela umkhulu umsebenzi isho njalo kodwa mina King Bhaka ngiyazi suke wenzela idlozi lendawo ubona ngayo le ndawo ingoba uzomema abantu bendawo okuyingane zaleli dlozi mawenza izinkukhu awubamema abantu bendawo ngoba indaba wenzela abantu bala endlini wenza izinkukhu noma wenza izinkukhu nidla nodwa la mangabe kuyibrayi awubamema abantu bendawo musi kushama brayi baba umuntu wendawo abone edlula ngomgwaqo kushunqa intuthu baba kuphendukwa lana kushawa ama ice roppers kushawa ilokhuzana ama espade kushawa yonke into kushawa ama VSOP kodwa umakhelwana zitshwe nje kodwa mzwane kuthe uhlaba inkomo umcabanga kuqala umakhelwane ngoba usuwenzani lapho sewuchitha igazi uthinta idlozi lendawo normally lento ngizoyisho ke manje mhlamba azongizonda amakholwa mhlamba azongizonda amakholwa lento engizoyithinta manje maye ngizondile ngangiunderstandanga ngicela ngangizonda kungibuza ukuze ngiwafundise ngiphinde futhi ngiwafundise bese ngiyabaqeqesha normally leli dlozi lendawo mawusufuna impilo ethe ukuba phezulu lijabula kakhulu uma lo mcimbi wokubulala inkomo noma inkomo uzowenzela egroundini ingakho mawubona abantu abaphezulu nosopolitiki nobani abanqane ukuhlaba inkomo eziwu20 bethi benzela abalandeli bese beyihlabela egroundini omunye athe na umuzi kodwa aphume egcekeni lakhe ayoyihlabela ngaphandle kwegceke egroundini ngaphandle kwegceke inkomo kuthiwa idlani imphakathi kuthiwa idlani kukikizwe kube njeyana zihlatshelwe ngaphandle komuzi ngoba kunespace esivulekile acabanga ukuthi yena uyihlabela lapha ya ngoba wenzela ispace kanti cha uyihlabela lapha ngoba they've got nothing to do with ingaphakathi khumbula ke ngitheni ngithe inkukhu ibulawe emsamo nembuzi futhi inqunywa emsamo imbuzi ngoba kuseyinto yefamily kodwa inkomo ngoba sekuyendawo ezozindawo awuyibulalele emsamo ungamane uyibulalele esibayeni ingcono noma uthola futhi akuwona umgomo ukuthi sibaya ungathola ngisho isihlahla esiqinile uhambe uyibulalele esihlahleni nizobathola amandla lekhaya kodwa ibani moya moya kodwa mawusuphakama ngempela shintsha umshovo zibulalele inkomo zibulalele lapha eceleni endaweni evulekile noma egroundini yila ubona khona abafundisi abaphezulu bethi mina ngiwahlabela amadlozi angikwenza ukuthi kodwa ngelinye ilanga uzokuthiwa uhlaba inkomo eziwu20 wenzela abazalwane once lachitheka igazi egameni lakho kwaba nenyama sewuhlabile ukuthi uzogoqa uthini uzothi lezi inkomo ngiphiwe uKing Bhaka abazalwana ngihlabe ngiyangazi lezi inkomo ngiphiwe isilo lezi inkomo ngiphiwe umongameli lezi inkomo bangiphekhweni lami ngithi akunenze cha okusalayo uhlabile uhlabelani igazi liyaphalala liphalalelana igazi lendawo ingakho abanye bathi behlaba bathi abanye asithatha inkomo iye kobulawa emadeleni bayihlinze lelo gazi elichithekayo lichitheke egameni lakho wena ipower yendawo idonsela lona automatically ngeke uyithathe nje imbuzi uthi hayi ke ngeze umsebenzi wembuzi ngisaweshaya emadeleni ngoba ifuna kube endlini akuyona yendawo so that is the reason why ngithi mina uma ngaba abantu kunezinto abangayifunda bese beyazazi banganqoba ingakho endaweni ke uma uzohlaba njalo abaphathe kahle endaweni ngoba mawuhlaba njalo amathuba okuceba maningi ungathwele mfowethu wahlaba nje waziyo ukuthi after 6 months uyahlaba yini into ezokucebisa hayi ngoba uthwele hayi ngoba unezinto cha inkinga leli dlozi lendawo sekuqala ukuthembela kuwena ukuthi uyazi ukuthi bakhona and uyazi ukuthi kuphethe bona ngenkathi uhlaba kujabula abantu liyasuka idlozi lendawo lizokubusisa
lizokubusisa ngokungafani nabanye ngoba yindaba ngoba wena wenza sure ukuthi uyabakhumbula njengoba uzikhumbula wena makumele udle nabo uyazi ukuthi funa ngihlale ngihlabe inkomo ezu2 ngibuye ngiyinyuse ngoba umcebo uyanyuka ngiphinde ngihlabe ezu3 ngiphinde ngiyinyuse ngihlabe ezu7 yini into pho ezodina umphakathi ayiwonke kodwa abantu abasile bazodinwa because bazobona phela ukuthi awusahlabi ngoba uhlabela ubaba wakho ngoba uma wakho khona umuntu osumhlabela kanti kwale nkomo yokuqala eyenziwe uyena umakhelwane naye ubengahlabela uma wakhe naye ubehlabela idlozi lendawo ngenxa yesigaba senkomo sendawo ngokunjalo nawe mawusuhlabe inkomo kulonyaka unkomo next year izothi ibuye ingqondo ukuthi khona ayihlabela ukho ngibhaka la as if mina manje ohlabela leyanto as if bona bayihlabeli cha inkomo yesinye isigaba and inkomo ihlatshelwa ngaphandle because akuyona yalendlini ingamaninzi wesibayeni ingakho ke mina kukona konke ngokwephawe namandla ngaphinde ngakhomandwa kwemina ngoba ngithi ngiyakwazi ukuxhumana ipower uyabona nje makuthiwa ngiyosebenza edamini kunyakaza yonke ipower ilindele abantu abezayo akuvele nje kuthiwe asambe sekulela damu manje hayi khona elinye idamu elingapha asambe sekulona hayi khona eliphesheya kwedamu asabeni ngiyothi dlwa abantu edamini engalilawuli ngengidlale ngabantu ngoba uyoyisa abantu edamini ongalazi kanti khona obephonsa umuntu ofile ngayizolo awazi wena la khona umuntu ofile bageza abantu vule kuqhamuka isidumbu la abantu bageza kunesidumbu bazoba namabhadi wena unebhadi because kade ugeza abantu sekuvela umuntu ofile la sekuzothiwa wena and ingozi labantu abavele bageza abantu athi umuntu mina ngisiphiwo ngiyinyanga ngumthandazi ngumprofeti ngiyonifaka emanzini akazi ukuthi ungathi abafaka abantu emanzini kanti khona isidumbu sesiphambili ngoba awulawuli ungathi uyabafaka abantu emanzini kanti khona betoilet izolo uyabafaka abantu emanzini kanti khona isitha ebese sizwile ukuthi uzoyisa abantu la sagijima sawofaka into engalungile ingakho mostly labantu abathi siyofaka emanzini normally nabo baba nezinkinga noma abantu abayiswa into enjalo bagcina beba nezinkinga because lo onifakayo akanayi understanding egcwele yena uyiphushela icontent noma uyiphushela umdlalo noma uthi uphusha ubizo akayi understand deep ukuthi yinto yamanzi so mina mangabe ngakho idamu idlozi lendawo kukodwa ukuthi sekunedamu seliyasuka idlozi lendawo liyakwazi ukuhamba ledamini lami lifike liphumule ingakho noma ngakuthiwa khona uhlobo lwesilwane emhlabeni uzosifika isilwane sihamba siyophuza edamini lami ungaphuza uqama ingaphuza inyoka izingaphuza ingulube zamahlathi angaphuza amaselesele bangabhukuda ofish kwenze ukuba khona kwaleso siphithiphithi kusho ukuthi ayisekho kwi-level ejwayelekile sekunedamu uthingo lenkosazana bakakutshela emidilofu maliphuza liphuza edamini lami kukikiza abantu mina ngiyathandwa ke lapha mina edamini ngiyaqala ukubona umuntu othandwa umphakathi endaweni njengami ngiyathandwa mina aqhamuka mina nje ngisho ingane emgwaqweni zithi king bathi abadala ufice bengihlonipha nami ngibahlonipha back ijulile indaba yakamoya akuyona eyengane akuyona yokudlala ingakho uma sengishila into kwakhona umuntu othi ulwa nami kakhulukazi lo osuke ngabe umelaphi ngabe uprofessor ngabe uyini wathulwa nami iphawu izomgweba abantu engafanele sibagwebe ngoba banteke umuntu wesifazane unteke nje kumele umuntu wesifazane mina ngikwazi ukumfundisa ngaphandle bezothi I declare war umuntu wesifazane ungavela uphebezeke lokho bese kuba zingane ingane awucabange nje mangathiwa la kuma comment ngithi ngikhuluma umuntu acomment umbhedo sengiyasuka mina ngedamini sengithi ngiyamqalekisa ucomment umbhedo shuthi lapho mina ngagwetshwe edamini ngoba ngathiwa angikho fit ukuthi ngaba umholi because ma umholi ufuna ukwazi ukunderstand ukuthi imimoya ayazi level engisebenza kuyona kumele mina ngiyicathulise kancane ingane akuvumelekile ukuthi ngivele ngilwe nayo unless ingane mangizoyinika iwarning
bese ithi ingane I declare war. Lapho ke ingafa ngisho ukufaka ingane ingashona nje futhi angathi ukufa nje ingashona nje. Ngisho ithuba lokuthi igoqi izoxolisa ingane ithi ngizoxolisa ngeke izimthole. Ingavela ishone nje ngashabela istroke noma igingene emoto noma kuvuka izitha zawo zishaye ngesibhamu ivelife. Ingavela ishone ke nje ingane. Kodwa ngokuthi ngiyazi mina angivumelekile. So ngiyacela bandla nabantu even social media mawuzwa umuntu oyingane ekhuluma into engasile noma into ongayithandi ngami ngiyacela bandla ukuthi ungangihlohli ukuthi angilwe nengane. Kodwa mawuzwa inyanga noma umuntu omkhulu noma umuntu onabalandeli oyipolitician onabalandeli abaningi ekhuluma kambi noma umuntu ekuthiwa uyinyanga ethakatha ngezinga eliphezulu engibhedela ongitshela ngiyomgweba with immediate effect lo muntu with immediate effect ngodila naye. Kodwa ingane uwena ongayikhuza ingane la ikhona ukuthi kahle ingane because honestly ingane as understand into yakamoya umsebenzi wami ukubafundisa. Uma ngamfundisile umuntu oyingane enga understand mhlambe enze content ngonga understand umsebenzi wami akona ukulwa naye ukumfundisa uthi hayi lalela mntanami la unga understand kube nje khona. Ngiyacela bafethu ningangihlohli nangelinye ilanga ukuthi ngilwe nomuntu wesifazane siyazwana angivumelekile by power. Ningangihlohli ngelinye ilanga ukuthi ngilwe nomuntu oyingane ocommente kambi la ngamane ngimblock noma ngimsusa siyazwana angivumelekile ukulwa naye by power. Ningangihlohli ngelinye ilanga ukuthi umuntu oyingane bengabenza ivideo ekhombisa ukuthi akaka understand ningangihlohli ukuthi angilwe naye. Imina ngimele ngehlisa umoya mase ngimfundisa mangimfundisa futhi usuke ezofunda ngoba idlozi lakhe lisuke lizobona ukuthi ngubani. Ngiyacabanga ukuthi ningizwile kuleyo ndawo. Zonke ke indlela mhla ka21 December ziya eKing Bhakanzama Dam eMidi Ilof. Uyabona njengoba ngakha izindlu ezingaka ya. Bafethu ngicela untshe iqiniso. Untshe iqiniso. Nami akuyona iplan yami yokuthi ngakha izindlu ezingaka. Iplan kufikwa kumina yabona ngifike ngitshelwe esigodlweni njalo uma kungibone mangiconsulta for something ukuthi kufuneka indle kanje engayenzi sense kumina kodwa ufuna ngicomply. Kubuye kufike nebonakaliso kubuye kufike namaphupho kuthiwe nje kufuneka indle kanje. Honestly enye indlu ngiyakha nakumina ngine stress sengenzela umuntu othi King Bhaka wakha kangaka kokunye mfethu honestly ngiyaye ngiphendule nami ngithi hayi ngizohlala kodwa ziningi nje ngizohlala kanjani imiyalelo yepower including nedlozi lendawo ngoba kube kwabantu phambili ipower nedlozi lendawo umsebenzi walo ukulwela abantu hey let me repeat idlozi lendawo nepower uNkulunkulu and so on ukulwela abantu because umuntu ipower ekuyingane zayo lezi ukulwela abantu bese ukuthi idlozi la kwakho noma lakini umsebenzi walo elakini idlozi ukulwela wena nezingane zakho. Ingakho idlozi lakini lizokwenza ukuthi mawuyinyanga umskeme lo yamuntu ukuze kudle wena nezingane zakho ngoba idlozi lakini leli lifuna nilale ndlile. Alinendaba nalomuntu wangaphandle because ukuthi yena udlile yini alinendaba kumele kulale kudle wena idlozi lakini lelo. Idlozi lakini likutholela umsebenzi ukuthi uhambe uyosebenza ubuye wondle wena nezingane zakwenu elakini lelo. Kanti idlozi lendawo lifuna kufana noma kuthiwa umuntu uyikhansela meyikhansela umuntu akasekho kwi level yokuba yokusebenza ngedlozi lakhe use kwi level yokurepresent idlozi lendawo kodwa beleqiniso ngoba okwakhe sekumele avikele umphakathi aqinisekise ukuthi umgwaqo umphakathi uright umphakathi udlile umphakathi unje because use representa idlozi lendawo uyabona hayi ukuthi idlozi lisebenzisa yena kodwa ngoba uelectiwe urepresenta lona without communicating nalo including mangithi indawo ngisho indawo nje international including ama politicians awasekho esigabeni sokuthi enze umsebenzi endlini zawo. Ama politicians asesigabeni ukwenza imisebenzi emagroundini but abanye ngiyakwazi ukubatshela bese befikile. Ingakho mina kwathi iMK ingenile
ngathi kumele baye Orlando kwenzeka imanifesto ingekho emaplanini yaba khona imanifesto eOrlando. Ngasho futhi ngathi izoba successful ngoba ngase ngibone mina ngase ngizwile ngedlozi lendawo nepower ukuthi no imimoya eyalala yamaqabane ifuna u1 no2 no3. Ngasho futhi ngathi omalema EFF nobaba umsholozi Jacob Zuma MK party abasoze bazwana. And guess what? Bangithuka kamba abantu. Kwathiwa King wena wazi umalema ubeyophuzitiye umalema uyindodana kuZuma umalema ngathi hey bona bobabili bayafisa ukuzwana. Inkinga lamadlozi endawo abahamba nawo ngoba ngiyababona phela ukuthi amadlozi endawo including supported by amadlozi akubo ngiyababona and ngiyababona ukuthi awasozazwana. Noma bangafisa bona ngeke basawaqhumanisa lamadlozi lawa ngoba kumele kucace ukuthi iliphe elikhulu ukuze elikhulu ligwinye lababanye. Lalela ke baba. Nanamandla kakacaca. Ngoba ayihambi ngalendlela ebonga. Kade ngiyibona kahle esigodlweni le ye-EFF ne-MKP. Hey baba kushobe kakhulu esigodlweni. Mina sengazi ngisho ukuthi between EFF ne-MKP kogcina abantu. Sengiyazi mina. But ngeke ngize ngisho ngoba ngifuna mangisho mase kudidiseka abantu kanti kwamanje angibayeke nje bayidlala ipolitiki. Kodwa nje mawungangibuze khoneni ukuthi between EFF ne-MKP kogcina abantu and awumjudge umuntu ngokuthi nangu engathi ushona phansi nangu engathi uyaphakama nangu sekushona phansi lo awumjudge kanjalo. Phela makuthiwa kujajwa kanjalo ngabe umsholozi kuyimanje ulele enkandla ngokwefiso zama politicians ukuthi alale enkandla ipolitiki nje ayibuke ku TV babefisa kanjalo kodwa ngepower yakhe ukuphi manje awumadoda hey yavuka inkungulu madoda yavele yavuka yanqaphaza yathi ngapha ivele ithule ithi akuvukile yena kuvuke lamandla ebesacupha imigogo ngomdlalo futhi nakumalema baba inkunzi kade ngiyibuka imandla kamalema ayavuka manje and azonqaphaza and uyacabanga mase kuphethe abantu abawu2 abanamandla ngempela endawo and international sebenqaphaza kuzokwenzakalani kubantu. Khumbule baba makuluyinkunzi noma yinini utshani buyaguga. Ukhumbule baba makulu abantu abaphezulu abantu abazothukana ku social media abalandeli nabantu. Khumbule baba makuluyinkunzi khumbula abantu abazofa kuzofa abantu bazothi befa abantu kuvele kuthiwe hayi kutholakale ama-ships ama-Pakistana egcwele upoison kanti no baba imimoya kulwa inkunzi imimoya kusazogingqika amabhasi kusazogingqika amatekisi kusazophalala nje igazi bekungcono omunye engaphansi omunye ngaphezulu njengoba inkunzi zowu2 zoma kanje nisazozwa sazoba nesiphithiphithi kodwa bonke abakholelwa yithi ngoba mina manje into engilwelayo ukuthi noma singanqwathana inkunzi ngithi wena la ukhona kusho mina njengoKing Bhaka umuntu obona yonke into ngithi abaphepha abantu abakholelwa yimi awuvumelekile ukuthi abaphephe bonke abantu ngoba kuvele kuthiwe pho manje na ke obani imimoya ezosebenza ngabo mawusu blocker yonke into wena funa ngithi abakholelwa yimi abaphephe and bazophepha baba ngeke baba uzwe kuthiwe kube nesiphihli kugingqika ibhasi le KZN ngoba isiphithiphithi sizokwenza le KZN ba naseLimpopo KZN neLimpopo kuzobe kushuba lezo ndawo zowu2 ngiyalibona nje igoli ngiyalibona igoli noMpumalanga ngiyababona kodwa nje la kusuka khona umalema naleso khona umsholozi sazophithizela ngiphathi makwakho awuthi ngithule futhi ngingazi kuthiwe ngithe inamba yami 0798130260 nongangithanda uyoza ngithanda ngoba nabangithanda baqale bangangithanda but namhlanje sebeyangithanda mina kungangibuza noma ingane bengithi nje angiqondise leyo kuhlaba ngoba kuyenzeka ukuthi uyayithinta inkomo kanti uyithinta inkomo
idlozi lendawo khona izimpi elilwayo mhlambe enkulu kuvele kube namabhadi emzini wakho because the communication ayenzanga kahle noma wena lento ebengizisho inkukhu imbuzi nani awuyenzanga ngendlela kuvele kube nebhidanisi noma uthinta inkomo kanti inomsindo lekhaya hayi ke baba beke kwaba nomsindo ke wabulala inkomo nomsindo nizigweba nina nje lapho nisuke senizigwebile phela lapho ngifuna ubone ukuthi makuthiwa mina ngiyosebenza abantu etsheni lamakhanakanda ngisuke ngibasebenza ngayiphi level mase siye edamini kumakhanakanda dem ngisuke sengibasebenza kuyiphi level that is why ngisho ngifuna ubone ukuthi mangikhuluma ngomakhanakanda oil ukuthi angikhulumi mina ngento engivele ngathatha ngahlanganisa ngathi nanka amafutha ngathi thathani cha kune process eyenziwayo thinta wona amandla edlozi lendawo thinta amandla semazulwini thinta amandla semanzini uhlala umakhanakanda oil madoda uphakathi edamini uthuli nje uthe kwesinye isikhathi kufika uthingo lekhosazana luzophuza kunomakhanakanda oil ophakathi lifike liphuza ukhikiza umphakathi sebelibone kaningi emphakathini liphuza lapho uthingo lekhosazana luphuza khona umakhanakanda oil lento kamakhanakanda oil ijulile noma uzokhuluma ngayo kumele ube umuntu ojulayo uzoyi-understand kodwa uma umuntu odlalayo ngeke uzungi-understand sibabonge bonke abantu ababukayo uNkulunkulu anibusise lapho nikhona ukhumbule mfethu uma ukuthi akabunayo imali kamakhandakhanda noma yokuthi sihambe siyokwenza insebenzo edamini lena ke mangabe ngenza insebenzo nje mina yonke including umakhandakhanda oil because mangenza insebenzo kumele ube nawo umakhandakhanda oil and uyakhumbula ukuthi imalini u7,000 mangenza insebenzo kumele sibe khona isikapa uyakhumbula simalini zo 3.5 lapha nje kajini ungahamba uyobuza ngothanda zo 3.5 mangabe ngenza insebenzo mina kumele baba ngenze sure ukuthi ngilwa nezilwane ezikumuntu ngaphakathi lapha etsheni lamakhanakana uyabona ke mawulwa nesilwane naso siyalwa mawulwa nesilwane isilwane sikwazi ukubulala imoto yakho mawujaskipha abantu abaningi abayikhiphi ilwane kubantu alayikhiphi ilwane abantu abaningi kubantu abantu abaningi bayimasaji ilwane akushaya ngomqondo athi lisikhiphile baba makhishwa isilwane sikuyaliwa uma uthe khishwa isilwane singakaphumi uyabona nje mina myself mangisikhipha isilwane kumele siphume lapha etsheni lamakhanakana uma ngithe ngiyasikhipha kwenze kumehluko wezwa ukuthi hayi lento ibingishaya ibingidonsa every week noma every day kodwa manje singidonsa once a week lalela kusela insizi lapho noma uyazi ngathi yagoqana contact winsizi manginesilwane uthi kusela insizi leyo insizi ayifuni nje ukuthi wenze appointment uthi hayi king park ngubonile umehluko kodwa khona into encane engizinyila siphinde sisebenze sesisebenza mahala sesikusebenza mahala ke lapho yabo siyayicheka futhi kuqala ukuthi kwenzekeni mase sidila nayo kodwa bengizothi hayi ngikhipha ilwane yebaba isilwane mawuthi uyasithinta sikwazi ukushaya ingane yakhe isilwane sife ivele isakaze egcikeni into yokukhipha isilwane akwabona umdlalo isilwane siginqa nemoto isilwane sikwazi ukulala nomuntu embhedeni senze sex naye isilwane sikwazi ukuletha igebengu zikubamba inkunzi ungakholwa isilwane sikwazi ukugqekeza kwakhe endlini kugqekeze abantu ongabazi bangena ulele unesibhamu uzumeke ungababoni bangena ekameleni lakho bantshontshe ukhona unesibhamu uzuyibuze bangena kanjani labantu angenanga abantu ungena isilwane sisebenzisa imizimba thizeni isilwane konto yokudlala ingakho nje ngibuye nginyanye mina mangizwe umuntu nje akhuluma kalula athi ngizosikhipha isilwane noma sophuma isilwane asiphumi isilwane kalula uma usikhipha isilwane kumele usitshele ukuthi uyosibekaphi isilwane ngoba naso sisuke sazi ukuthi sekuyikhaya laso lomzimba andisona siphila kulomuntu wena ungaphandle isona singashaya wena ngoba singaphakathi futhi isilwane sinama chances ukuthi masingafuna ukuphuma singamane simbulale lo muntu ungcono simshaya jami bheke phezulu silwana abakudlale abantu abaningi bathi bakhipha ilwane
because bavele basho into abantu abafuna ukuyizwa not abayenzayo. Sithuli siyabuka with my naked eyes. Something else baba. Lento yakamoya ngekulala uvuke uthi usuyiyo. Ngeke baba. Ngeke baba. Ngelinye ilanga ngoke ngichaze lento yokuthwasa. Ukuthi angifuni ukuyichaza ngijule. Ngoba mangachaza ngijule khona bangalahlekelwa yiparish lami. Kodwa ngifuna ukujula. But ngoyithi ihalamusi. Ukuthi sosekutheni umuntu bese exabana nogobela. Lisuka idlozi lakhe kade lingabonanga yini ukuthi ugobela uzoyenza lento from the start. So lingabonanga yini. Uma libonile pho yini pho kwenzeke kanje kubangwani pho manje. Kuyichaza le nto. Kuyichaza manje. Uma usuyothwasa ayisahlangani imali ukuthi ukhishwe. Kanti leli dlozi elikulethele la yini lingayenzi le mali yokuthi ukhishwe ihlangane ngoba phela selikhushulwa ngithi. Alenze ngani iplan ivele ibe lula. Khona abantu baba abakhishwa ngekwelete entwaseni. Wrong lonto baba. Awukwazi kade uyolungisa izinto entwaseni usufuna ukukhishwa sewenza izikweleti. Ukwenza izikweleti kuyibhadi lokuqala ukuthi njoba usuphuma nje uphuma ngokukhishwa ngemali oyibolekile nesikweleto impilo yakhe siyoba izikweleti nguna phakade. Nguna phakade baba. Into engcono uma sewuthwasile ugobela ngcono ngoba kade uyikhipha lezi imali ekade zikhishwa ngokuhlukahlukana kwazo. Mawukuthi imali ayihlangane okuphuma vimba isikweleto. Singaphuma isikweleto. Ningamane kube neagreement ozoyenza nogobela ngoba njoba ugobela wakho nje uyohlale umkhulu noma uyohlale ugogo noma uyohlale uma noma uyohlale ubaba wakho ngoba ukhishwa uyena spiritual father uyohlale uye ngoba ukhishwa uyena. I'm just hinting the topic. Hinting the topic. Kanibezwa abanye bebuza abanye what WhatsApp ngithi awubheke ididi madoda. What opportunity madoda? As understand spirituality ukuthi samba kanjani. Number yami 0798130260 21 December zonke indlela ziyale emidi ilof. Ngesabathu umgqibelo ngisuke ngisedamini ngisebenza ngezinto eliphezulu kusukela ekuseni kusonto. Uyabona into ezenzeka emakhanakhana stone. Mase siyabuya ziye edamini. Nasemakhanakhana stone kuneziziba esikhona. Esilapha etsheni. Kuneziziba esilapha. Othi mawufika usibukile bayaza sewuyakhona ukwenzakalana. Leziziba esikhona. Makusuka kusona kushona edamini. Thank you so much. Bye bye.